Ngixolise bazalwane ngenkonzo edlule ngiye ngaphazamiseka. Sathane uye wahlasela phakathi nentshumayelo, waqhasha ukhololo ngisashumayela. Ngiyaxolisa ukubuya emva kwey'nsuku ey'ningi kangaka ngizoqhubeka nale ntshumayelo. Bengisalungisa yona indaba kakhololo. Ngiyabonga ngane yami. Ngokusizwa inkosi-ke sengithole lo oxhaswayo. Hayi shano, amen. Ngisakhuluma yona indaba yebhola lasebhishi. Ibhola lasebhishi aliphunyuzwa, lidlala lize liphelele umoya. Ibhola lasebhishi uzwa kuthiwa selineslow punch, ngoba ibhola lasebhishi alilamnikazi lize lithambe. Ulifice nazo selithambile, nalo selize lavuma ukuthi vele mina ngiyibhola lakhona la ebhishi. Isisu sami leso bazalwane. Ngisixolisele kakhulu. Ikelele. Buya-ke, buya. Ngoba ibhola lasebhishi alinamnikazi. Namhlanje ungathola umnikazi mntaka baba. Umnikazi onguJesu. Athi uFirst John chapter 5 verse 1, bonke abakholwayo ukuthi uJesu unguKristu bangabantwana bakaNkulunkulu. Ubungayeke kuba ibhola lasebhishi namhlanje ube umntwana kaNkulunkulu. Ezinye ingane zami ezinhle ezibiza ngama-queen kwa-Facebook zithi zi-on flame, zithi zi-on fleek, kanti abafana bayibiza ngey'mbuzi zomsebenzi. Bathi uma beyilanda bathi balanda iy'mbuzi zomsebenzi, azazi zona. Ezinye zihamba ngelinye igalofu, ngiyazizwa egalofini eligqomayo elidlala ingoma, liyagqoma nazo ziyamemeza, we me. Ngathi awu Nkosi yami, yazi zavele zayizwa ngempela-ke iy'mbuzi zomsebenzi manje.